Hey, wow, ubashana kushubile ubashana 2026 ubashana kalakata sadwadla siwumphakathi ubashana kwashamina ubashana inkunzi endala malume wesizwe ubashana ithemba lomphakathi ubashana eliza nezindaba emphakathini zishisa ubashana inkunzi engancithizi ubashana engashaya eceleni eshaya ngqo ubashana ubashana sisafiselana ilokothi ezinhle enyakeni ubashana obusha 2026 ubashana singalibali ubashana ukuthi ithuba lokuthi lezo lokothi ezintsha ubashana sifinyelele kuzona ubashana sisupporte ubashana naye i-man of honor ubashana support ubashana inkunzi malanga le ubashana enza umsebenzi kaJehova gcina umphakathi uphephile ubashana isifungo leso phambi kaJehova ubashana umphakathi ubashana uphephile ngenxa lento ngiyacabanga ukuthi ukuseka umkhwanazi ubashana kobe kubuhlakani obukhulu 2026 ubashana ifuture le yethu nezingane zethu le ubashana indoda le elwa necorruption ukuhlabongela ubashana elwa nokugcinezela kwezwe ubashana ebuyisa ithemba phakathi kwemphakathi yethu ubashana umkhwanazi ubashana iyaphela inkontrakt yakhe ngoMarch ubashana udinga support yethu umphakathi ukuthi avelele nanoma ingayiphi indlela uyimiselele umuntu ukubona umphakathi uhlomula umphakathi uphumelela umphakathi uthola ithuba elingcono ulwa nobugebengu nobuqhophololo lomuntu abasemandleni abacindezelayo upheke kwabo ubashana ngikhuluma nawe kumanje ubashana angikhathali noma ngabe kufanele simenze upresident wethu ngodle jazi likaMaphuza ngenkani sikana ngaphuzu ubashana kuchitheke igigi kusaphazeka amakhondom aseklinikhi ubashana abhalwe ukuthi banana flavor kushube ubashana masupporta lenkunzi angikhathali ukuzisa likwasaka makhelwane sithi yani kodwa ngalomphakathi usupport umkhwanazi ngavela ngabona ukuthi hayi ayizuphala kahle lento babezama ukugcinezela umkhwanazi ngoba umphakathi umsekile unayo umile naye hayi lona themba lelo ubashana sinalo alikheli masisekele ndoda le impela izinto ziyoqonda sithi viva ngomkhwanazi viva sithi phambili umkhwanazi phambili umkhwanazi for president ubashana eMzansi for better future for our children ubashana akukho ukubambisana ezweni ubashana isaso sholonto ubashana bazoba lo kyo plarum Qasi kodwa amalunda ubashana ubhejane ophondo luyibazi ubashana ukudala wasolihlaba phansi ubashana kudabuka amaliba kugqitshwa abantu ubashana inkunzi ubashana ebhejayi bemihlobovu ubashana amkeseqokhela ngento ubashana man to man face to face ubashana kushiyana ukwenza ubashana isholonto ubashana ishinqibhobho ishindolontshi kundize uphepkhona ubashana kusaphazeke amakhokhi kushube ubashana